Kanti-ke intatheli Newsroom Africa ekwethulela izindaba zethu uNqobile Madlala ubelokhu esicoshela lolu daba kusukela ekuseni manje sixhumana naye bukhoma ekhona le eFosroras. Nqobile, siyakwamukela ezindabeni zethu. Sibonile-ke le mashi iqale kwamalunga omphakathi yabuye kwangena nawe March and March neDubula namanye nje amaqembu ezombusazwe. Ungasichazela ngesimo njengamanje njengoba ulapho wena ukuthi kwenzakalani? Isimo simanzonzo Thabile, community iyacela ukuthi kakhulukazi abantu abamaphoyisa bayithathele phezulu le ndaba yokuduka kwaKubheka. Bathi-ke sekuthatha isikhathi eside ukuthi amaphoyisa elibelethi ayaphenya kodwa abazi ukuthi kwenzakaleni njengoba sekuphele ngisho inyanga. Baningi-ke abantu abafikile, omunye wabantu okade ekhona la uyena ophakela umthakathi okade ehamba kanye ney'nsizwa ekade ziphuma ehostela. Mhlawumbe mongase nje usichazele njengomuntu okadela ukuthi kahle benithini kumaphoyisa nakulaba baphethe. Asiqale sisho ukuthi kusizwisa ubuhlungu kakhulu ukuthi la ezweni lakithi kulahleke umfowethu insizwe esencane ezamayo engabamba inkunzi engabulala umuntu ebidayisela nje esitolo sayo ilahleke kuze kuphela isikhathi eside kangaka ingatholakali. Besizeke namhlanje sizothi emaphoyiseni cha phela amaphoyisa akukwazi ukuthi icala libucayi kanjena kungatholakali nombiko oshoyo ukuthi sekukuphi ngoba kuze kube manje ayikho into eshoyo ukuthi sekukuphi umazwi ukuphi. So ke besizothi emaphoyiseni cha ingane zakwethu ningabafowethu siyazi nisemsebenzini kodwa lolu udaba oluphuthumayo sicela ukuthi ke amaphoyisa lithathele phezulu kakhulu. Mina ngokwami sicela emaphoyiseni ukuthi sicela ukwanikeza insuku ezimbili ukuthi asinikeze umbiko ukuthi azoyenza njani indaba kamazwi ngoba ukuthi wade kunomsesho kade liphethe lolu daba useshintshiwe sekuphethe omunye manje ke uyabona ukuthi leyo nto ke kusho ukuthi kusazophinde kushintshe omunye phinde kushintshe omunye ngcono lungenelelwa ngabantu abakhulu belisebenza. Siyabonga kakhulu. Thabile, bathi-ke njengoba-ke sekunikelwe-ke emaphoyiseni lombiko lenkinga le ebhekene nomndeni wakaKubheka, bashilo-ke abayiphathimandla bathi bazohamba-ke bayohlalisana phansi nefamily bezwe ukuthi kuhamba kanjani nokuthi bangasiza kanjani kodwa bazoliqokela izibuko. Intatheli Newsroom Africa uNqobile Madlala besibikela bukhoma eseFosroras. Sibonke hlokohloko.